Ukuganga kwabo sikubambela, ngeke baphike, ngeke baphike. Ngase ngithi uma sibasola ukuthi bafuna ukwenza ubugebengu, solisusa leli cala lapha eSouth Africa, silise kuzwelonke. Sabathembisa ngoba ke bazi ukuthi siselaba abantu abamnyama abadala besaba belungu, bayenza nje ngenkani, abazi ukuthi hey khona bothina namhlanje khona oGaddafi namhlanje akudlala, khona insizwa oGaddafi bazosibona ngo-C uma behlale besizwa ngendaba njengoJesu. Ngicele abamelike ukuthi abacelele izinto esizifunayo, bayicela okugcina manje ngoba abantu abangeke basinike. Basho nje kodwa inkampani le eyafunga ukuthi iyomela iqiniso iyokwenza ukuthi uma kubalwa amavoti abalwe ngendlela eright, kodwa bawabale wrong. Kunama hour amabili ayiqala ngqa, akukaze kwenzeke noma kuliphizwe, ngoba babona amavoti omkhonto wesizwe khuphuka ngendlela eyisimanga, ngoba abantu base South Africa bethi bakhathele ezinye izinto, namhlanje bavotela inhlangano ezobakhipha ekuhluphekeni. Base begijima beyovala izinto zona lezi ezikhanyayo, bayovala kwezinye indawo, bavula kwezinye indawo, benikeza amanye amaqembu bewapha nje amavoti ethu. Siyakwazi lokho, asikuzwa ngendaba, sinobufakazi obuqanda ikhanda. Uyasazi leso Zulu. Ngithena ke kubameli, uma bengavumi ukusinikeza lobufakazi, alingeni icala la eSouth Africa, silisa kuzwelonke kubantu abangenzeleli, bayisebenza ke leyo ndaba. Ungabona umhlolo ngoba phela sarojwa, uma kuvela ukuthi kwakuthathwa amavoti ethu, kufanele ukuthi isuswe lento ekhona. Khona okunye abathanda ukubiza ngesingisi la, ngazi ukuthi bathini, ngithini konje, ha, iganuka uyezwa ke, ngeke basirobe, phelile lokho. Fundile nezakithi insizwa manje ziyakwitiza, bono Gaddafi laba abakwitizi baye babo. Ngifuna niyazi leyo nto, nezwe lonke liyazi ukuthi ngeke sirojwe sibhekile, sibe sisebenza ubusuku nemini sivota, sifuna ukuvotela izwe lethu. Ngeke noma sokumnyama kubomvu. Liyahamba liya kuzwe lonke kubantu abangazuncenga, abazokhetha amacala njengoba enjalo. Ngifuna nikwazi lokho nje. Uyazi lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi ninganakile nje ngicabanga ukuthi sisahlupheka. Singaliphatha nje kusa nakusasa lokho. Siliphathe. Tshenda mpela. Tshenda mungayibuzanga. Nibatshele ngiyanazi nani uma senikhipha indaba. Anibenisakusho lokho esikushilo. Ngifuna ukubabuka kahle emehlweni. Nifanele nazi ukuthi beyintatheli sarojwa, nani niyazi. Asikwazi ukuvukela laba bantu. Nithe ubani laba? I-Channel U. GNU. Isho ukuthini mayigcwele? Gijima nangusathane. Oh, hey, lamnandi ligama. Gijima nangusathane. Uyabona ke abagijima nomsathane. Basirobha. Asikwazi ukurojwa sibadala sibangaka. Ubona leli cala selithatha isikhathi eside nje ingoba lo sathane ogijimayo. Ngale kokuthi mase siya kolunye ukhetho sobe sekolunye sifuna amavoti ethu antshontshwa ilenkampani okuyiyona esuke ibheke ukhetho. Ibizwa kuthiwa yini? IEC. Ngisho kahle. U-I umeleni? Independent Electoral Commission. Independence Electoral Commission. Is it independent? No. I think we must now stand up njengoba ngena icala ukuthi sifuna amavoti ethu ku Independent Electoral Commission. Sifuna amavoti ethu eyawantshontsha. Ini kuthiwa yini? Independent Electoral Commission. Sifuna fana simemeze. Sifuna amavoti ethu. Siwafuna Electoral Commission. Ngafunda nami. Kade ngingazi phela kuthiwani. Independent Electoral Commission. Independent Electoral Commission. Ayibuyise amavoti omkhonto wesizwe. Slogan leso kufanele basibatshele sona. Noma kumnyama noma kubomvu siwafuna la awethu. Yebo, nani nivote ngithi ngisho ama journalists njalo. Ngeke nginiyeke ngoba nimi niyahlupha. Now ngifuna ukuthi siyazi lento ukuthi njengoba kuyiwe ecaleni nje asiyeli ukuyodlala. Sifuna amavoti ethu. Sifuna ukuliphatha lelizwe. Yini sifuna ukuliphatha? Ingoba izwe lethu. Indle emnyama iyahlangana yavota ndawonye yarojwa ile ngangazi ngathi kuleli ngithini futhi independent. Inabantu abamnyama njalo. Niyakwazi lokho? Amambuka hlangana nabelungu. Ngathi abelungu bahlangana ngathi iminyaka eminingi basahlangana nathi namhlanje. Sekuphelile lokho. Phelele leso sikhathi. Lalelanike. Njengoba sithatha izwe lethu asingavumeli noma yinye indawo lapho kuzothiwa kunokhetho olungolwala eSouth Africa la kufanele siluze khona. Mhlambe ke kwezinye indawo bangaluza ngazi ngoba nangoba sivota last time abanye sabona sebevotelwa ngabantu ababili abathathu la eKZN. Asingashiyi lutho olunqamula umgwaqo nje kuthiwa nakho kuyavotwa la siyathatha. Asime. Asingaphindi siluze nolodwa uvoti la eKZN. Sesiyokhulula abanye, bokhululwa yithi. Siyezwana. Uyabona hey lensizwa le ulokhuzana ngake ngaba nomngani njalo kwakuthiwa uGaddafi. Umngani uzoba umngani wami ke lo. Muhle futhi ngoba ula komalume. Kukomalume la. Uyabona ngabe ningiphoxile. Makuthiwa ngihlale ngiyodla amasi komalume nje ngeke ngiseze ukudla amasi. Manje ke nangawina. Sengosale sengihlala kithi ngabe ngiseza komalume. Ngiwela njalo nje uthukela ngizodla amasi komalume. Siyezwana. WeGaddafi. Walithatha kuleli gama. Hey, isikhwaga lesi. Ngimzwe kahle kukhuluma la. And isitshena into enye futhi ukuthi hey, asidlali. Asidlali. Ake sithi ke mhlawumbe beningezwa kahle emadlebeni. Ningamdelela yini uMadlanduna? Niyamazi uMadlanduna, nimazi ngoba sebancane. Wayakhephi? La. Akunjalo? Ningamlahla yini? uMadlanduna of all people. Umfoka Lithuli. Angithi yena wayephethe lo mbutho osuningi. Uyabona uma ningase ningawini, hey, kufanele le ndawo siyisike sithi akuseyona yethu. Tshenda mpela. Ubani omunye wayela? Gizenga. Niyamazi uGizenga? Isosha. Owayelapha ndulo uba ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha. Nina ni hey. Ningathatha nje lokho nikunikeza abantu eningabazi. WeGaddafi. Thatha Gaddafi, thatha. Thatha Gaddafi, thatha. Maye babu. Ngibonile lensizwa ithukuthela ifile. Uyabona ke ngoba thina Gaddafi sakhulela lapha emaThekwini yonke sikhuluma yonke inhlebo language. Nimzwile ukuthi uthini? Ngenkathi ekhuluma. Nimzwe kahle. Ngijabula kabi ke ngithola insizwa ehola ukhetho. Ethi zonke lo muntu lapha naye yazivotela umkhonto wesizwe. Yebo. Gaddafi man. Awusuke ngadangada man. Ngadangada man. Insizwa le insizweni. Zonke lo muntu wena lo sikhathi khulumile lapha izwile wena. Yeah. Thina izwa wena zonke. Nizwe kahle. Niyabona ukuthi South Africa now is getting together. Hey, yamnandi le ndawo. Yamnandi le ndawo. Lo sikhathi wena yenza lo nyama lapha kalonkomo, thina yazifika lapha. Thina yazikhama lapha idla lo nyama. Yes. Sonke. We mame. This is South Africa together. Uyayibona? Ngijabula kabi ke sifonele ke si Ngeke simfonele. Kulungile ke bafowethu. Ngibonga kakhulu bafowethu nodadewethu. Inhle lento esiyenzayo. Sibuyisa izwe. Sibuyisa izwe. Sifuna ukuthi wonke umuntu wase South Africa aphile ngokufanayo. Kungabi khona abaphila kamnandi, kube khona thina esihluphekayo. Siyezwana. Ilapho nje indaba. Masiyeke into eziningi leyo nje. Wonke umuntu akathathwe njengomuntu ophilayo. Angathathwa njengesilwane. Senzele sesibonakaliso ke lapha manje. Esigcwele sitheswe. Phethwe insizwa uzothoma ukuqhamuka uGaddafi. Sekuqhamuka insizwa phakathi kwezinsizwa zala kwelakithi. Yebo. Awu ngiyajabula wefana bakithi. Nodadewethu nabo bonke. Lalelani ke. Asiwinele, siwine yonke into. Kuba nothini? Kukhona umuntu okhulumayo? Uthini? Uthule? Ubani yena? Ubani? Uthunyiwe. Uphaleke ngimlethe la. Sondezeni. Ngizosazi kahle. Letheni la. Uphi? Uphi? Uyawabona lamakhwala seyatatazela. Uyena. Uyawabona lamakhwala. Lungile baba Kutuka, buyele endaweni yakho baba. Sikubonile. Hayi kanti ubungoni ubulungisa. Ya siyabonga ke bafowethu nodadewethu, sibonge kakhulu. Siyabona ukuthi izulu belina namhlanje kodwa niphume ngobuningi. Lento ebonisa ukuzimisela kwenu ukubuyisa le ndawo ibe sezandleni zethu banikazi bayo. Siyabonga. Sifuna ukunibonga nonke. Ngifuna ukubonga nabaholi esikanye nabo la abasukile beza ukuthi bazoba kanye nathi. Siyafisa ukuthi kuphume ngisho esinedolo, angambikho umuntu ongezuphuma. Nime lapha nigade nibheke ngaso sonke isikhathi, bangarobhi. Kunabantu abahlakaniphe too much abakwazi ukuntshontsha amavoti, into engantshontsheki. Uma sesiwinile la, kunento esizoyenza. Sizoshintsha indlela yokuvota. Asiwazi ukuthi senziwe iliba, mina ngisho njalo. Uma kuyovotwa sonke sidedelwe, kube khona abantu bethu okuthiwa abaze bezogada, right? Babuke amavoti efakwa ezikhwameni yonke into. Kodwa kuthi uma sekubalwa okokugcina basuswe bonke, kubalwe abantu esingabazi. Ebese sithi sazi ukuthi siwinile, sibe sibaningi, sivote sibaningi, sibona amavoti engasekho kwethu, sekukhona abanye. Sifuna ipheleke leyo nto. Uyabona uma sesiphethe sizokwakha imigqomo emikhulu. Umkhonto uyovota kule migqomo emikhulu lapho kongena khona inqwaba. Abanye engabazi ukuthi obani bovota kwamanye ilokhuzana ikhalana zabe ingcanyana. Yebo. Uma sekubalwa kuyobalwa lapha kulomgqomo wethu. Phuma wethu siwabone nanki inqwaba. Bese kulaba ncanyana nakubona kuphume kwabo kuncanyana. Asifuni nje ukurojwa, ngoba kunento yokuthi uma sekubalwa ngale sokubala imishini asisekho, kanti besingenelana ekuqaleni. Angifuni ukuthi lento engiyishoyo bese niyeka nje. I-demand okufanele siyenze le thina njengoMkhonto weSizwe, sifuna yonke into ibe clear. If bathi asibe khona ukuzogada lapho okuzovotwa khona, asibe khona to the end, not at the end asisekho. Siyezwana? Singarojwa kanjani sesibhadala nathi sifundile bafowethu nodadewethu? Kuthiwa balani la, sibala, bese kushonwa ngale, sekuyabalwa, kuyathutha, kushonisa la, kushonisa ngala, ebese kuthiwa hayi seniluzileke. Sivumelane. In my view, bekufanele ngabe siyabatshena manje ukuthi kulokho okuzayo siyobala kuze kube sekugcineni, kobe kubale izinsizwa zakithi la nentombi. Siyavumelana? Kodwa nizophinde ningayisho futhi nithule. Ha? Uyabona lokho njengathi thina mama sizithina abantu bala emakhaya, fanele ukuthi sibhale izinto esizozisho sithi nanka ama-demand ethu ekuvoteni. Siyezwana? Siyezwana? We mame, sengathi ilembe lingavuka ngomkhonto khona manje, elijahe kancane nje, into kunijaha nje lifunde ukuthi hey. Siyomvotisa, sithathe uDukuza. Sizwana? Sizwana kahle? Uyangizwa Gaddafi? We Gaddafi, uyangizwa? Ungakulokotha ulale kuze kusungalele mfana wami, kuze kuse nje ugijima ubavusa. Siyezwana? Uthe uzohlaba inkomo engaki? 2. Sizosanela ngoba siyabuya nathi. Buka lezi insizwe la, buka izizwe, sofuna ukuzodla inyama la. Zanele maziyi-2. Awuthi ngibo kwanele u-2. Funeka ingaki? 4. 4. Lalelani, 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 lalelani la. Kuzophuma thula, kuneyigwili eziseduze kwami. Hey, ngizothola kahle. Sigcwalise lo 4. Sigcwalise lo 4. Okay. Noma kanjani? Ufuna mani hawungaki? Kube ngaki? 4. 4. Agreed. Wonke umuntu lapho uvumile. 4. Siyabonga. Ngiyabonga ke bakwethu, ngijabula kakhulu kuba kanye nani. Anive nibahle. Abantu bomkhonto ungathi ingilozi. Abantu bomkhonto. Yo. Hey. Ishimane kuphela ke singaboni. Okwazoke lokho akhona kwakho. Siyabonga. Umshene wami, umshene wami, umshene wami, umshene wami. Umshini wami we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, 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 umshini wami we baba, awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, hayi wena uyangibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, hayi wena musibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we baba. Siyabonga, siyabonga bakwethu, siyabonga. Thank you very much.